Ukujutshwa kwalolu phiko lwaziwa ngamapanyaza seluthole ukugxekwa kusolwa ukuthi engathi kwagaganyelwa. In the Western Cape, there is a government gazette that authorizes their appointment. In Gauteng, there is no government gazette. Undunankulu esifundazweni iGauteng uPanyaza Lesufi uthi-ke bayilandele yonke imithetho. They are still in training. There is precedent. There are other provinces that have the same unit. Will follow the same law and ensure that we've got a unit that can stand on its own. Kodwa-ke eziphendulele embuzweni owawuphonswe umholi we-Good Party ephalamende, ungqongqoshe wezobulungiswa wathi ngesikhathi kwethulwa lolu phiko asikho isicelo esasesifakiwe emnyangweni wakhe. Ungqongqoshe wamaphoyisa yena uvele wazihlangula. All other structures that are not members of the South African Police Service are dealt by the Ministry of Justice through the Criminal Procedure Act. Kanti-ke nakho kushiwo abantu. Bathanda kabi umsebenzi wabo, muhle kabi, ngoba thina bogogo siyahlukumezeka. Ngingasho ngithi bona bayasebenza khona, akufani nodlame nje selehlile. Abantu-ke abanye nganhlanye bengemanzi, abanye bathi muhle umsebenzi owenziwa amapanyaza, kodwa abanye bakhala ngokuthi ngesinye isikhathi basebenzisa indluzula enesankahlu. Ezindabeni zethu ku-Channel 163, nginguNtando Mnyandu eKatlehong.